Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, ngumshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. UMdumo ezalwa uThumbu laTshatshatsha ukhokho wami. uTshatshatsha yena ezalwa uPheshe, uPheshe azalwa uMaguyane, uMaguyane azalwa uVaphi, uVaphi azalwa uNokhonjo. Nanamuhla bafowethu angihambi ngedwa, ngaba nenyanga enkulu ufogiyani. Mnewethu baba ake ngibingelele Zwide. Alibongwe. Siphinde sikwamukele la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyafisa ukuthi lo mbukelo omusha oqala ukumbona ufogiyane uke nje uzethule mnewethu ukuthi makukhulunywa ngofogiyane kukhulunywa ngobani, kukhulunywa ngesangoma, kukhulunywa ngomfundisi, umthandazi, ufogiyane ulekelela kuphi ukuze sithi masiqala siqhubeka sekumcacela umbukelo ukuthi usebenza kanjani. Ake ngiphinde futhi ngithi sanibonani kuphi na kuphi la kufinyelela khona le channel namhla nibukayo. Lo okhulumayo ufogiyane usphundu syabona siyabheka sinamehlo. Awusuka madoda. Umzukulu kaqotha abadedele bangene emasayidini ulinganisa uqede bezizwe umboxo ubile ezimbili esekula nesomuntu umathathe enkonjana ubika imvulakazi ujobelele ishingane uqwawuze ehlanga amabaleli imbongolo edle amasimu ungabe oyibulala oyisa kubo kanxumalo bofika bayibhadalele umlungu uyabophe yobophe uzokhathala izinyo lomdlangwe. Awusuka madoda. Ngiyanibingelela phesheya kwezilwandle eCape Town, Eastern Cape, eGoli, ePitoli, eNewcastle, eMozambique, eSwazini, eMnambithe, eScott. Yeah. Nginibingelela nonke. Cha ufogiyani inyanga. Yeah. Funa sikwehlukanisa. Ufogiyani inyanga kodwa ke angixabene noNkulunkulu. Ufogiyane inyanga usebenza ngesintu ngemithi. Yebo. Embiwe entabeni. Yes. Yeah. Fogiyane namuhla ngifisa ukuthi sizothinta indaba enkulu kakhulu. Yeah. Le ndaba engifuna soyithinta isizathu senza ukuthi ngithi inkulu kakhulu. Kunomuntu la fogiyane othola ukuthi ukahambe efuna usizo, uthola mhlawumbe khona izinto esezimxakile nempilo Yoyi. Uma impilo isimxakile athume ehamba mhlawumbe afike anikezwe umkhovu. Ngaphambi kokuba mhlawumbe ngingene kulombuzo, ufogiyane angakwazi mhlawumbe asichazele ukuthi masikhuluma ngomkhovu sisuke sikhuluma ngani. Ukuphi umehluko phakathi komkhovu, umantindane, utikoloshe, ubani lomunye, uphiyana? Ake ngilungise. Yeah. Siselapho nje baba. Ake ngitshela abantu bonke lezi zinto esikhuluma ngazo njengamanje zikhona. Zinabo futhi ubungozi. The most abayilandile ziphila. Yeah. Ziyabarula. Akakwazi ukuhlala nathi. Ngoba ziyamtshela ukuthi manje imali sendaweni ethile. Yeah. Manje kwenzeka ukuthi. Manje kuukuthi. Uyangizwa? Yeah. So noma ehlala kodwa isikhathi sabafowabo noma sabangani sibancane esiningi esala madoda awaphethe ngoba bathi bayiwalanda wathi walandela ukuthi amnike imali. Yeah. So ke ayasebenza semsebenzini uma ngabe ubophela inkabu lima indima kufuna ziqede la futhi obunye ubungozi bakhona obukhona muke wayenza imistake kulamadoda esikhuluma ngawo okumkhovu matindana uphiyani udokolosha. Udokolosha kuyingozi kakhulu uyabulala. Uyadinwa. Uma ungadlile ungawuthengelanga utshwala uyaphuza. Le ndoda iyaphuza. Yabona into engikhuluma ngayo ngifuna ukutshela abantu namhla jikelele iSouth Africa yonke neAfrica yonke. Ngeke ngayiphatha leyo nto. Utikolosha. Ngeke ngayiphatha leyo nto kwakungayona eyami. Ngangiye ngayo eHairisha. Kumfoka amhlonga ngemfihli noma ngasekho emhlabeni kodwa ngiyamveza.
lento bengivuke kuseni ngikhulume nawe ngitshela ngithi indoda namhlanje imali ayikho la ikhangilambile yeah bingitshela lento le ukuthi yabona manje yathi asambe manje siye endaweni lethi into la yangicika khona yangenza ngayibuyisela emuva yayithatha nemali yakho njengoba sihleli kanje manje yathi yabona ukuthi hey khona imali la izayithatha sasagcina sixabana sodwa manje ngoba isigangi lesi mana ke fogiyani njengoba sihleli nawe nje izothatha eyami imali yebo enye into ubungozi bayo labukhona mune ngane zamantombazana ekhaya bengisathi ngifuna ukuya lapho ukuthi uma unomakoti ekhaya uma wena ungafuni ukuyija let's say ngithi mhlawumbe wendoda utholile ngoba phela kuyehlukana khona intombazana khona umfana yeah mawuthola wendoda uzojabula nawe kumama uma ungakuvuma wena lokho zonke lezi ngane umntombi bazobe yaphela ngoba lento yenzani ifana nomuntu so iyayibusisa ingane zakho ngese kubekeke ngembaba ngoba sibuka izwe lonke kodwa nje inomkhuba onjalo iyaganga enganeni uma kuyintombazana uthole kwaba intombazana wena mnikazi wayo uzojabula kumama uphinde uyinika insuku zayo phela le ntombi yakho ngoba intombi yakho nikanene uhambe uye kuyona yebo kunjalo mhlambe fogiyani usabalula lapho ukuthi hey impela makuthiwa unayo lento ayimpela iyagijima futhi lapha inkinga khona iyayikhethela intombi mangabe udibana nentombi mayithandwe yiyo impela showcase wena uyishele kodwa manje uyishelela yena usuke soyikhulumela nje yona isuke siyiqedile lento inomkhuba ukuthi uma ushela intombi sithi simile lapha ebigila imkhuba yona la kuyona intombi sibambe lapho ngoba engathi nomkhuba nangokumbuzo fogiyani obalekile kakhulu kunomuntu la kumanje mhlambe kukhona into athunyelelwa ngayo mhlambe wona umantindane noma utikoloshe ya wathunyelelwa ngayo lento ukuthi izolala hoy ulale na ufogiyani ngabe uyakwazi lalela sowuxosha baba uzohamba angeke phela uganisela umfazi ongamloboleli into engiyazi ngalento ayizwani nemamba sengifundisa nomunye umuntu ongazi angeke ngimtshele okunye ukuthi wenziwa kanjani kodwa into engiyazi ngayo nawe mayiqaka lento ngiyakuzamela ngizama nomunye othatha abafuthi emamba mawulala wagcobe ngeke ize mhlambe ke fogiyani nako kunye okubalekile la umbukela sikakamchazela umehluko phakathi kwalezi zinto utikoloshe umkhovu umantindane uphiyani ngicela ke la ukubehlukanisela mangabe mhlambe ube nenhlanhla ukuyithola lento into engithanda ukuthi ungayithatha engana umkhubo omningi uphiyani nomatindane uye kumkhovu uye kumatindane ulokoloshe ngoba lezi zinto zinenkani lezo uma zingafuni ukuya emsebenzini aziyi kanti lokhu hayi lokhu kungama-follows lokhu kuyasebenza lokhu lezi ezimbili zilawula wena hayi lezi ziyalawula lezi zikuyayishaya nokushaya kodwa lezi ngoba ukhona nami lapha ekhawudemede nomajabula kupha obani ke lapho uphiyani asime lapho udemede nomajabula kupha amagama abo yebo ungafuni ukuthi ubani udemede okay no lapha ke imabukho nginesizathu ukuthi ngithi abukho ngoba saba lesivumelwane samnabo amantombazana ke la esikhuluma ngawo angifuni ke sedlule kuleyo nkulumo kodwa amantombazana la esikhuluma ngawo isizathu esidale mina ngize ngihambe ngiyofika le eNampula ngiyolanda lento bese ngikhathele ukuthatha umuntu ngilahlekelwe yinto kodwa into yamayibuyi manje ke nami savumelana nalamadoda ukuthi emadoda ngiza ngisheshisela sisheshe silungisa izinto kulungu amen ngizwa kahle mnewethu mhlambe ke umuntu osenomantindane njengamanje umuntu mhlambe osenomkhovu uyafisa mhlambe ukubuyisela emuva kodwa akasekho lo muntu uyakwazi ukuthi avela ulahle awulahla abakwenza kanje mayisefuna ukulahla nawe onawo ufuna ukulahla umkhovu wakho nodokolosha wakho othenga utshwala ugologobovu lomhlophe bese othenga isibindi uthenga isibindi senkomo uze la kufogiyani uhambe siyokhuluma nalento yakho ngizoyithatha mina ngiyoyifunela umuzi phesheya komfula ngifike ngiyishiye khona ngiyakhela ikhanga lisala la udle so buyasikulanda kusasa yakulekelela buka lo mpunga yesintu TV zimnandi le ndaba zibalekile kakhulu
Yingakho kubalekile ukuthi usubscribe na ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Mhlambe sesiphetha fogiyani ngizwe kuthiwa khona into ekuthiwa ama-Boyz. Ama-Boyz mhlambe sisuke sakhuluma ngawo lo tikoloshe makuthiwa kukhulunywa nge-Boyz. Ama-Boyz yabo njengoba sesiqoqa sithi ama-Boyz kuya ngokuthi ulande ini. Kodwa kakhulu siyobakhuluma ngomkhovu. Umkhovu abantu abayithanda kakhulu abangabazi ubungozi bayo. Ngoba ingozi kakhulu umkhovu. Umkhovu mokwacasuka nasekha uyabulala. Hayi uyabulala impela. Uyabulala. Ama-Boyz siyobakhuluma ngemkhovu. Kakhulu abantu abaningi bathanda umkhovu. Utokolosha uyimvela kancane awutholakala. No nawo. Okumnothisa umuntu onawo. Umuzi wakhe awucaci. Ngoba le ndoda ayifuni indawo enhle. Ifuna lapho uzothi uma ufika unganako uthawu. Kodwa imali isuke kuyilethi likho. Ikhona. Ikhona. Ayifogiyana sikawageqa amagulo. Mbukelo Impunga Yesintu TV. Uma kukuthi khona okuthile ofisa ufogiyana kulekelele ngako ngenzeka mhlawumbe ukuthi nakini nawulanda utikolosha. Kodwa manje seniyafisa ukuxosha nazi ngizoxosha kanjani. Ukhona umne wethu uzokwazi ukuthi akunikeze usizo. Inombolo lezi lokuzibona zivela ezibhaliwe kwathiwa fogiyani. Nizomthinta kuzona. Bakuthola kuphi umne wethu? Utholakala kuphi lo tholakala khona? Ngitholakala eNanda. Inamba zokungishayela. U079 31 588 76 no 074 7616 531. Ikhona indaba ebengifuna ukubalungisela yona abantu kancane kakhulu osisi ngoba ikhona into engifuna ukuyilungisa. Yazi ukuthi enye into umuntu uzathi uthunyelwe ngodolosha. Baba. Ithina uhambe yolanda umuthi enyangeni. Hayi lo muthi lona uzobamba umkakho ukuthi angalali namuntu. Kanti uzomganisela into. Uyabe lo mfazi lona ngicela ukuthi nginibize ngabafazi kodwa igama eliqondile lesizulu. Noma engekho le ndoda azizwe ngathi khona umuntu omjanisayo. Agcine noma sekufike lo baba mayithi uyafika lo baba athola ukuthi hayi umngami ngathi uke wafohla waya ngaphandle kanti yinto enziwe umyeni wakhe ngoba athi uba nomona uyavala. Kanti akuwona umona naye usabuyela inkomo zakhe. Kodwa ke manje igcina le nto si affecta ngoba inyanga ezinye ziyakunika into ezingayazi ukuthi igcina yenza yipi infection kumuntu. Asibambe lapha. Mhlambe ke fogiyane sesiphetha umuntu wesifazane onjalo uzozibona ngani mhlambe ukuthi mina kukhona into ethile yenziwa kumina. Ngabe zikhona nempawu ukuze akwazi ukuzisukumela. Umuntu wesifazane onenkinga yaleyo nto. Once ujwayele ukuphathwa isinye. Sisike ngathi sinamareza ngoba into engifuna ukuthi abantu bayazi le ndoda mangabe isebaganiseleyo nilala nawe ayifani nomuntu wakho. Yenza wesi kunomuntu wakho. So njoba ikhipha lo poison yoshiya kuwe iyakubulala. Omunye ugcina ngabathola abantwana. Omunye agcina noma hamba kubantu uyabona abe nesidina ngoba lento imenza ukuthi angathandeki. Ngoba umfazi wayo ngithi seyiganisiwe la. Yes. Owesilisa nowesifazane. Yes. Mbukelo Impunga Yesintu TV siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Inombolo lezo lokuzibona zivele escreenini sakho ezakho umne wethu ufogiyani makukhona la ufuna kusize khona. Ngenzeka na mhlambe waganiselwa ngotikolosha. Awazi manje ukuthi uzosusa kanjani. Nangu umne wethu. Ngenzeka futhi ukuthi khona olunye usizo olidingayo nokholelwa ukuthi uzokwazi ukuthi akulekelele. Kule nombolo keziloko ezivela muthinte umuzo ukuthi ukuphi ungafika nini ngasiphi isikhathi. Bese ke siwuthatha umfanekiso oqoshiwe sodluliselena kwabanye. Siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Hey,